or do you think South Africans are okay? South Africans are looking for a new face. Mina ngithi angimdingi ke sizame omunye coach. Okay. Ke sizame omunye ucoach. Yeah. Maybe angenza ngcono kunaye. Ngiyakuzwa. Now sizanele, based on that, anisamfuni uHugo Broos ne right. Nani ngasamfuni uHugo Broos. We do have abo coaches abakhona. Let's say abayi 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ngibaphi mhlawumnye abo coach ocabanga ukuthi if now kufanele bafake ama CV or njengoba sewabawaphosele now uyisafa wena ngimaphi ama CV or expectako mhlambe the top 3 CVs or expecta ukuthi ube nawo? Ngine top 2. You know. When on the top 2? Yeah.